South Africans. Angazi ngempela ukuthi yini enye umuntu ekumele ayisho o ayenze ukuze nivuke nibone isimo esikusona njengamanje. Nisuke la enihleli khona phansi nivuke nilwele izwe lenu, nilele ikusasa lezingane zenu. Ngoba ngifuna ukunipendela isithombe sokuthi njengoba nihleli nje nina nilibe lokudansa, nilibe lokugroova, ngeke nize nibabone labantu bokufika bebhizi bephuza, bebhizi bedla ama-drugs. Kunalokho ama-drugs bazowadayisela nina, badayisela ingane zethu. Kunalokho ngeke bebe busy bona ngama-weekend amakhulu. Angithi uyabona iy'tolo zabo ukuthi zihlale zivuliwe ngaso sonke isikhathi, badayisela nini. Umnotho obalo umnotho wenu, kodwa uyaphi imali zakhona ziya kwamanye amazwe. Angisazi ukuthi yini le ezovusa abantu base-South Africa ukuthi babone ukuthi mebecabanga, when you look around you, yonke into ithathwa abantu bokufika. Iy'kole gcwele ba iy'ngane zabantu bokufika. Ezenu niyakhala azinaso ispace, kodwa ezabo ziyaprioritize kuthiwa kufanele ithole ispace. Emaklinikhi ey'bhedlela inini eninganayo medication iyahamba kodwa iyawela emngcele, nihlale niyibona beyithola la ngaphandle. Nihlale kodwa nithule ningasho lutho. Nihlale futhi nithule ningasho lutho, nibone imisebenzi la ekudayisa khona, la ekudayiswa emgwaqeni sekudayisa abantu bokufika. Abathungayo oba abantu bokufika. Iy'tolo ama-tuck shops ethathwe over ba abantu bokufika. Even in the formal sector khona othisha bawuma-TVET bayakhala bathi abanazo iy'pesi ethathwe ba abantu bokufika. Ama-lecturer ey'koleni abantu bokufika. Ey'ngadini, emakhishini, yonke indawo kusebenza oba abantu bokufika. Yonke indawo abantu abathungayo oba suka abantu bokufika. Abadayisa amatafuleni abantu bokufika. Yonke into yala eSouth Africa iya kubantu bokufika. Kanti yini bantu base-South Africa le nifuna ukuyibona ize yenzeka ukuze nikwazi ukuthi nivuke emaqandeni nibone ukuthi izwe lenu liyahamba phambi kwenu? Yini le nifuna ukuyibona nize niyenzeka ukuze nibone ukuthi labantu nini lokhu nibazalela eningileni, nebanye lokhu nibafukamela, abanye lokhu nibalwela, nibaqashisa, nibarentisa indawo, abazile ngokuhle lana bazothatha over. Uzothi ingane yakhe isidinga umsebenzi sokungasekho isikhala sayo ngoba sizobe sesithatha umuntu ukufika. Even informal sector othisha bayakhala, informal sector kuyakhalwa, wonke umuntu uyakhala abantu bokufika. Kodwa nenzani nihleli aninzi lutho? Kufanele kuze kwenzekeni bantu base-South Africa ukuze nivuke emaqandeni nibone ukuthi abantu bokufika abazile la ukuzohlala bakhe nani bazothatha over, bayanreplace. Nina nizolibe lokudansa, nibe lokuphuza, nibe lama-drugs. Bona bayakha, bona baletha imindeni yabo la, bona bathatha over imisebenzi. Mebekhipha omunye ufaka omunye wakubo wokufika. Nifuna kuze kwenzekeni kanti? Ngampela ufuna kuze kwenze kuwena qobo lakho ukuze ubone ukuthi nawe uyalimala. Ziningi izinto engingazikhomba ezonakala ngenxa yalabantu bokufika esingabazi ukuthi ubobaba bese befikile la bafika Home Affairs fanele baphuthunyisele ama-documents. Njengamanje uhulumeni uthi iy'ngane zakhona fanele yifunde, kodwa wena yakhe ingane fanele iphathe ama-documents, fanele iphathe ama-paper, fanele iphathe i-proof of address, i-ID, what. Kodwa ezabo kuthiwa fanele ingene esikoleni mase ziyadokumenta seziphakathi. Yini leyo? Ubani okufanele angafundi? Iziphi ingane engafanele ngafundi? Ezethu ezabo yifundi ngoba banamalungelo, banede bangene la in the country illegally bese kuthiwa banamalungelo. Kanti nivuka nini nina South Africa nibuke ukuthi izwe lenu liyahamba phambi kwenu? Abazile labantu ukuthi bazoba bangani benu, bazothatha over. Bafuna ukuthi mhla kufika isikhathi sokuthi ingane yakho nawe ifuna umsebenzi ingawutholi, ema-factory ibona, yonke indawo, ema-restaurant ibona. Yini kanti South Africa nina nizosala nayo? Yini enizothi niyenzele iy'ngane zenu? Niyakhumbula ukuthi kwakhona isikhathi la kwakuthiwa iy'ngane ziyahamba ziyohlangana e-workshop kunjani. Asisakwazi ukuphila thina leyo mpilo njengamanje. Yonke into siyasaba ukuhamba kuney'ndawo engafanele siyihambe ngoba kugcwele bona. Kuney'ndawo ezaziwayo ukuthi ezabo nje.
ama-drugs ayadlisa la kulokhu ngigxishwa ama-drugs, amadoda akhona e-South Africa agxishwa ama-drugs, utshwala ama-drugs, ukuze kuthi mase kufanele nisukume nilwelizwe anisakwazi ukulwa ngoba ni-high futhi nidakiwe. Anike nisukume nibone ukuthi izwe lethu liyahamba, abantu bakithi, izwe lethu liyahamba, Nkosi yami. Niyothini ey'nganeni zenu, niyothini ey'nganeni zenu, nishiye izwe linje. Niyothini ey'nganeni zenu, usushonile-ke wena namhlanje ingane yakho uyishiye ezweni elinje. Uyothini kuyona? Ungasakwazi ukuyisiza, sifuna umsebenzi, sengasekho ispace ekuthiwa kuyaziwa ukuthi la kuqashwa abantu baseCongo kuphela, la kuqashwa abantu baseNigeria kuphela, la kuqashwa abantu baseZimbabwe, baseMalawi, bakephi. Abantu base-South Africa begcine kuyibona abangaqasheki. Ngoba phela ningakhohlwa ukuthi laba bayayithanda i-cheap labour labo. Vele bazonika imali encane laba abafuna imali encane. Nijabuleke nina nithi hayi this and that and that. Abantu bakithi labantu abazile ngokuhle, sukumani. Namanje ngisasho sukumani nilwe. Thina-ke si-serious ngokulwa mhla 7 November ngicela sihlangane laphaya e-City Hall. City Hall eThekwini, ngicela ngidlulise umyalezo kuwo wonke umuntu. Mhla 7 November City Hall. So ikhomba lapha ePoint. Akukho indawo ekuzothiwa thina la ama-South Africans akufanele singayihambi ngoba nakugcwele abantu bokufika. Ngobani? Abantu bokufika isikhathi sabo masiphele manje. Iy'nkantolo siyabona nazo ziyabafavorisha, zizama ukwenza ama-rulings ngegama labo. Maningavuki manje ngeke niphinde nivuke. I-apartheid abantu balwa belwela lelizwe. Asikali-enjoy ngisho nokuli-enjoy izwe lethu, sekuqhamuka abantu bangaphandle sekuthiwa thina kufanele sishere yonke into nabo. Abayingane emakubo bayalwela izwe labo. Njengoba kunenkinga engaka-ke e-Afrika, wonke amazwe ase-Afrika nenkinga. Nishela ukuthi wonke umuntu ese-Afrika kufanele abuye azophelela la engabalungisa amazwe abo. Hayi, ngisanukuganga nina. Ngisanukuganga. Le nto yenu kulokhu kuthiwa nje inzondo, i-xenophobia, umbhedo lo. Abantu bayolungisa amazwe abo. Nathi silungisa izwe lethu. 7 November ePoint. Ngeke manje. Isikhathi sokuthi abahambe. Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. This is Ujacinta Ngobese we March and March. Ukhuluma ngendaba emafurena uthi South Africans need to wake up. Asivukeni emacanzeni sibone ukuthi liyahamba live lethu. Uthi labantu laba bakade la South Africa kuba ama best friend ethu kube bangani bethu kutowakha la South Africa. They are here to take from us. They are here to take from us South Africans. Uthi asivukeni emacanzeni sibone how serious this thing really is. And namhla ngibone eTenzabeni bakhuluma nge-Operation Dudula ukuthi Operation Dudula lento labayentako it's unlawful ukuthi baqoshe abantu etibhedlela emakliniki emagedeni babaqoshe ama-foreigners bangawaqoshi because lento le ayikho emthethweni. Sho ukuthi kahlahle i-government yethu la Mzansi i-protect ama-foreigners nje bayavikeleka kakhulu. That's why uma bamasha bona la South Africa baze akube khona amaphoyisa labagada ku, but uma thina ma-South Africans simashela something lesihlukubetako thina sibetola amaphoyisa sishaya imarhaba bullet. How fair that is mara. Nkosi yami uqinisile Jacinta makazi i-South Africa iyahamba and siyobe sithi phapha ma-foreigners abesekayithethe South Africa. Cause siyadibonela sonke ukuthi this issue yama-illegal foreigners it's really getting out of hand. Nabo sebayatana sabayaphapha because they know ukuthi i-government yala South Africa iyaba-protector, because they know ukuthi EFF iyaba-protector, because they know ukuthi i-ANC iyaba-protector. Guys, this is so sad. South Africa iyahamba ithathwa yini ma-foreigners. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.